Usikhetho sebenza seloku nabo nobhala seloku nabo usihlalo seloku nabo ama-PR seloku nabo amakhansela akusakhulume egrupini sanibonani bonobhala bohlala boorganizer sanibonani ma-PR khansela amahle sanibonani bo-candidates angisakhuluma egrupini lokunaba ama-PR angisakhuluma egrupini sanibonani. Hello and welcome to my YouTube channel. This is your boy General and I'm back with another one. So yeah, today I've got a very interesting one and let us get to it. So before you exit, please don't forget to like, share, subscribe, comment. Before you donate by giving a super thanks or utilizing the bank details underneath the channel's description. So without further ado, let's get right into it. Sanibona ma comrade. Uvicolo ake ngicacise le. Kwesinye isikhathi ngisuke ngikhuluma masishane ukuze ngisheshe ngiqede. Ama region sikule mess nje sifakwe yiwo. Ngikhulume nje kakhulukazi ngawase KZN. Sifakwe yiwona ama region. Sithanda iwona sifake kule mess. Ngiyabona ke into ekufanele niyifunde kapolitiki umuntu uyakiyeka wenza imistake. Angakuyekela izinto ezimbili. Yokuqala ukuthi wenza amaphutha yena bese efike yawa rectify. Iproblem ekwa rectifying kwakhe ukuthi walungisa ngendlela eright noma naye usewalungisa ngendlela yakhe ukuthi amanipulate isystem ngokuthi idedelwe yini. Inini ama region nama deployee ngabe yonke lento lomsindo khona ngabe bonke labantu agcwele officeini le province namhlanje abekho. Ngoba banitshela abantu mabeqeda o deploy kufika number 1 ubugebengu nje babenziwa o deploy ukufika ethiwa kuqalwa ngo12 yena afike ngo6 bafike sebehamba nama bodyguard. Into akazi ziyenzeke ubone ukuthi lento iplanwa kude. Imkhuba yenjalo ebiyenziwa nina ama region. Naphinda futhi nina ama region nahlukana phakathi. Wona lama region ekade niwakhethwa o delegates. Kwagcina ngingabona o delegate kwagcina kuba yibona futhi abangene instruction abanye babo. Naphinde futhi nina nama interest nina ama region. Yabona asezokunyeka kuloko. Nina ama region naphinde nama interest. Ama region amaningi istructures akhona. Uma ungayichecka zo PR zinama councillors. Ama region amaningi analiyonto. Yini kade bezoyenza abantu bene interest. Sinama cases amaningi namhlanje esikuzwe ngonobhala noma ke besikwazi thina ukuthi ucoordinate uthola ukuthi naye ubene interest ukuba ucandidate. Mase kufanele kufike lo umuntu azosayina ucoordinator akasavuma ukumsayinela ngoba uhlulwe yena but abantu lapha phansi abazi ukuthi kwenzakalani. Imkhuba eniyenzayo niphika nama signature enu ukuthi nasayina ngenkathi kuhlele kunama settings niyawaphika nithi anisayinanga. Kodwa ke yonke lento ibuyela kuma region. Kungangaba yiwona wonke ama region o11 ase KZN kodwa kubuyela kuma region ukuthi nibe nesandla ukuthi sibe kule mess esikuyo namhlanje. Ngiyabona ke manje ke kuzoba i-blame shift ukuthi nithi nina ama region ayisiblame i-province ithi hayi i-region.
inini ama-region eningawenzanga umsebenzi. Mangabe futhi nifuna inkulumo yami ngiyivule ngizoyivula bese ngiyakhowutha. Yabona mangabe uzohamba uyosebenza uzitshele ukuthi umuntu engiyosebenza naye uyabheda noma wrong noma ufault ngisho njalo. Once wazitshela leyo nto wangakwazi ukuzihlela ukuthi uhambe uyosebenza naye uzoba nale problem yokuthi ungaqali ngisho ukuzama. Yazi ngiyamncamela umuntu mina ozamayo ukuthi akahamba ayosebenza nomuntu acabanga ukuthi ufault avume ukuthi ammanage-ke ngoba kapolitiki phela kuyamanejwana. Sonke lokho siyakwazi. Yabona abantu mabekwazi ukuthi uba ngumsindo bazohlala nawe nihlala umhlangano uzothi wena umhlangano ube fruitful. Kanti cha kumanejwa wena. Kuhambe esinye istructure siyohlala kwenye indawo kumanejwe sona. Baniqedile nya kuhamba abanye bafike banikezwe ama-position. Kodwa into emoshe yonke lento ukuba nama-interest. Even ama-ground forces kwawona abe nama-interest. Uma ningabheka nizowabona nje amagama azophuma kuma-PR. Nobe senisho ukuthi washo nizowabona amagama azophuma kubantu abangene kuma-PR councillors. Bezibiza ngama-ground forces bazange bazibanitshele ama-ground forces ukuthi bayangena noma bayafuna ukungena. So-ke sikulesi simo-ke sikusona nje ilama interest lawo bekade khona. Akusabhekelanga i-organization ukuthi i-capacity nginayo yini noma nginayo. Ngifisani nge-organization. Ingakho ngike ngathi nginomhlangano nelinye comrade ngathi ake sibuke i-organization siyeke manje ukubukana as individual ukuthi sizoyisiza ngani i-organization ikwazi uku-achieve le goal ifuna ukuyi-achieve. Ake sibeke ama-differences manje eceleni. Sine-challenge enkulu or sine-task enkulu yoku-unite ama-comrade emva kwayo yonke le mess. Sine-task enkulu kufanele si-unite ama-members of Umkhonto Wesizwe emva kwale mess. Asivumeni-ke ukuthi umsebenzi usihlulile. Asivumeni nabantu akade besho ukuthi kunama-region angenayo i-capacity ukuthi bebeqinisile. Nithatha izinto ngokuqina nathi niyazi. Nenza-ke lento yokuthi kublamewe i-province. I-province yenze njani? Iblame nina. Kusizakale bani? Anifunanga ukusizwa ngoba ninama-interest. Naqeda lapho nazolanda zonke igebengu ezilandwayo ukuthi zisondele. Sikuphike manje. Ngiyawakhalela kodwa amandla kaPresident eniwamoshile. Niyongena emlandweni ukuthi nake nathi senifikile kwi-revolution nayidedela ngenxa yokuba greedy ngenxa yokuthi niqamba amanga nathi nifuna i-revolution kade anifuni yona. Nina nifuna umsebenzi. Nina nje beniyifunela umsebenzi. And well, those are our videos for today. Please comment in the comment section and tell me what you think. Till we meet next time, toodles.